Ngibingelele wengane zakwethu ngiphinde nginamukele kuyo le channel ehamba phambili inkezi lami igama yangumfeze untuthu wakho malo bathi la sibona amagumede mawuthi usemusha kule channel engizophinde nginxuse futhi utwenze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare bafethu esibonile bafethu indaba ithinta ikhukhula endaweni eningi ezahlukahlukene siyazi ukuthi khona nakuba imvula isiphusise sivela lapha kumdali nokuyinto ekade yagcine kuba khona kodwa kwezinye indawo yashiya impela umonakalo omkhulu kunakho konke uma lapha nisuke entuzuma uya kwaBesta noma usuka lapha kwaBesta uye entuzuma lapha eNewtown umgwaqo khona bafethu uvele nje wabhodloka nje banibona lapha ethombeni ukuthi nje izinto eziningi zimoshakele izakhiwo zimoshakele nezindlu nazo ziwile kubaningi abanyelele lapha izinto zabo lapha nesibala kuzo imoto senje kunzima kakhulu wengane zakwethu njengoba nibona lapha ethombeni ukuthi konakele bafethu ngizocela nje ukuthi niphephe lapha nikhona isinde kuzo lezi khukhula nahambe ke no subscribe nishiya uPaula alana lo daba libe nosuku omnandi ngithanda kakhulu.